Cama Queen ninjani? Umakhosi Mkhize okhulumayo. Namhlanje ngicela ukuchaza ngentombazane ephilayo namhlanje engenwa amadlozi, noma ngabe angenwa amadlozi kodwa umuntu ophuma kumndeni wasebukhosini noma umuntu onegazi lasebukhosini. Ngoba siyazi manje ukuthi kuyahamba kuhamba ubukhosi buyaphela, imindeni iyahlakazeka, kodwa akuchazi lokho ukuthi igazi kuma-veins wakho alikho igazi lasebukhosini. Sekuba nzima-ke ukuthi abantu bazazi, kodwa kuney'ndlela okwenzeka ngayo ukuthi ukubone ukuthi cha, lo muntu lo wazalelwa ebukhosini. Ukube ukhule ngey'khathi zakudala, ngey'khathi zasemandulo, ungabe usasebukhosini namanje, ungabe umndeni wakhe, ya njengoba ngichaza kanjalo. Kulula kakhulu-ke kumuntu wesifazane ngoba umuntu wesilisa ozokhuluma nawe angeke aze alukhe ecabanga kaningi, elukhe ethi ufuna ukukufunda, ethi ufuna ukwenza ini. Dala mandulo amantombazane asebukhosini babengakaze bejole, kwakungajolwa. Mekwaziwa ukuthi nayi insizwa yakasibanibani izosikhokhela lekhaya iy'nkomo ey'ngaka. Namanje-ke kuyenzeka yize abantu osuke bengazazi ukuthi bona yindaba kwenzeka kanjalo kubona. Yebo, lento engiyikhulumayo iyenzeka, bakhona abantu okwenzekayo kubona, kodwa ba-few, bancane. Abaningi bayakhala ethandweni, kodwa uma kuwukuthi wena unegazi lasebukhosini, automatically liyayikhulumela. Umuntu ozohlangana nawe uzokutshela ukuthi mina ngicela ukukukhokhela. Kuyenzeka uhlangane nomuntu namhlanje acela ukuzokukhokhela next week, akakwazi akanjani, ngoba kusebenza lela gazi lasebukhosini ukuthi thina samakhosi, thina siyakhazimula lesihamba khona. Akekho umuntu odlalela kwintombazane yasebukhosini, akekho umuntu ozofuna ukushiya ama-sperms wakhe nje mahhala. Wonke umuntu uzofika ney'nkomo, amadlozi ayayikhulumela. Is either afikile ngamaphupho noma awafikanga. Yebo, uzokwenza njalo umuntu. Ngeke alukhe noma kungathiwa kade ehambe ethesta yonke indawo le kade ehambe ethesta khona. Mese efika kuwe wena onegazi lasebukhosini, uzokwenza njalo. Bayathanda abathandi, kusuke kuyikhulumela labo gogo abahleli kwenu ukuthi thina sasihlonishwa, thina kwakwenzeka 1 2 3 4. Naye lowo muntu lowo vele automatically usuke engenwe yinkosi. Nayo yayingathandi ukuthi izehlise isithunzi. Mese ithole lowo muntu, kubonakala kanjalo ukuthi lo muntu lo unogazi lasebukhosini. Wena ntombazane ekhona lapho ehlezi ingazi ukuthi kwenza inga-understand ukuthi kwenzakalani, sisi unegazi lasebukhosini. Yize manje ngoba abantu bayazala, abantu abasalobolani, omunye ashonele, kodwa lelo gazi kusa-exista namanje egazini lakho. Umakhosi Mkhize lo okhulumayo, ngisacela ukuthi usubscribe ku-channel yami. Ngiyabonga, uNkulunkulu anibusise, amen.